Ekusebuka Dubani leni. Ukephi ngithola i-offer yaseVarsity sengibuyele ka-matric okwesibili. Shuthi bengishaya matric first unyaka odlule yabo. Hayi right much. Mangishaya ishumi ngiphase first yabona sesiphase nabo kamnandi sikeleza kumoja yokukini. Okay fresh. Kwenzeke ukuthi kuphela uJanuary first ngingayithola i-offer engangifunda nabo first behambile bayeqaqa baya ko UJ bayi-KZN bahambile nje abantu yabo. Okay. Shuthi ingishayeke leyo nto nami first yabo njengomuntu phela ngidecide ukuthini angibuyele esigele first ngophinda ishumi. All right much. Fike first isigele ngabuyela Friday ngabuyela kamnandi. Monday, Tuesday, ngithole off ase UKZN Howard. Ay, shintshe-ke umoya mfethu yabo. Ay, imlo. Jabula mfethu yonke into mfethu sizoba ngale ndlela le engangifisa ukuthi bengasathembi ukuthi sizokwenzeka. All right much. I think ngithole offer Tuesday. Friday ngahamba ngaya eThekwini because angisedladleni eNewcastle yabo. Hayi, all right. Hayi fike first ngaphambi ukuthi ngande kakhulu bafethu mina engingakusho ngokwami ngokufunda kwami ungayi eVarsity unentombi yase high school noma ungayi eVarsity usajola nomuntu wase high school kwabanye first bethu lento ayisifani kodwa mina ayisifana. Alright, so ungayi eVarsity usajola nomuntu wase high school. Alright much shuthi ay ngifike kamnandi mfethu lapha eVarsity yabo. Okay moja register mfethu into zami yonke into yabo. Khulunywa indaba yeRS ay indaba yeRS mfethu ngingayingeni yabo leyo nto leyo hlanhla leyo ke edladleni bakhona ukuthi bangitholele iflat esithawu. All right much. The reason why ngithi mina ungayi eVarsity sajola umuntu wase high school into eyenzeka January mfethu superdala yangimphethe high school just nawe applyile yabo emazweni bamthatha kuqala mfethu. Ayimthatha kuqala mina nginomoya ukukholelwa mfethu ukuthi nami mhlawumbe ngizohamba yabo leyo nto leyo. Ayisho mawuphela mfethu uJanuary ngiyangandawo I decide ukubuyela high school umuntu ongangisupport. So mangimfonela mfethu angisamthole efonini because yena bamthathile esigele sehlala eRes umnandi. Ngimthole efonini bangimbhalela ngo9 ekseni good morning mfethu. Uzobuya unjani? Unjani wakho uzosenda ngo10:30 ebusuku. Nguphendule fast yabo ngoba ngithi uyafunda imayithola ithuba. Ngixolele bafethu ngomsindo wethu nayo yonke leyo. Ngihlele ngaphandle Nkosi yami. Yeah. So mangibhalela good morning mfethu uzophendula ngo10:30 ebusuku warayara kanjani ngithe ngibe busy ngesigele. Kanti sithola umabru ngale mfethu use right yabo. So nami ngidecide ukuthi mabe ngithatha eVarsity ngingamtsheli ukuthi kusesemazweni. Ngakho ngikhetha ukungahlali eRes mfethu yabo ngoba ngifuna experience ayo ngisana leyo mono ukuthi akasekho nami. Okay much. Ay hlale mfethu semester yonke eflatini yabo. Kumbula isigele angazi umuntu engimaziyo nje umjizo wasendlini futhi naye singashaya ikhoze yodwa. So sigcina endlini yabo ecampusini sibonana qaqa so ngiya ecampusini ngiye ngiteleze ngenze lokho ngisho ngibuye endlini. All right much. Ay pusheke bese pusheke exam kuphela first semester la ngibone khona ukuthi no ngathi ngiyaphuthela esikoleni nokubona ngakusasa ukuthi eksese ngixoxelwa okanye ngizwa abaxoxayo because ngangabi namngani bekhuluma indaba ukuthi bekunebhola ebusuku nani bekwenza ukuthi kuze freshers party okwenzeka i-freshers party le yangiphutha futhi yabo lot. So kubalekile ukuthi mawufika eVarsity ungakunqeni ukwenza abangani. Alright much. Second semester ngithini nami ngiyohlala eRes. Ay tshela abaziyo bazokutshela iRes life ke mfethu is the best. Ngize ngigoqe ngiyafisa ukuthi mohlala emavava abanye bathanda ama-PA bafethu kodwa isipiliyoni asifani. Alright much ngihlala eRes mangifika eRes ngihlala nomoya umjisa kuthiwa uMufasa
lo mjitho lo wa-create le mpahla le yasho leyo nto ipani bafethu. Njengoba abantu abaningi namhlanje sebethi babegajwa icherry bashawe ngepani. Ngahlangana nomnikazi wayo liqo. Yabo, okay fresh. Hlane nawo mfethu bayiphushela amaskiti nani. Yabo. So ngisho ngithi la kwaqala khona uthando le-camera. Nganginqena ukuhlala phambi kwayo kanje ngikhulume kodwa ke ngafunda ukuqala ukuyibamba yabo ukuthi kusesha amaskiti lawo ngifunde nokubhala phansi ama-jokes lawo sasa-create ngaleso sikhathi. Alright manje ayiphusheke bese pushe njengoba siphusha njena sesigele sebeqala ukusinothisa yabo. So njengoba sengihlale rest nami sekubelula ukuthi kube nabangani enginabo abantu engiphusha nabo le mpahla le yabo. Alright fresh manje anginentombi second semester yayizo leyo nto leyo ngiyabamba nje amatoho lapha nalapha la ngibizwa khona yabo. Alright fresh hayi ngitshela ukuthi prami uthe seyophela unyaka yabo. Into enganginayo emqondweni ngalikathi ngifike eVarsity wazi ukuthola ukuthi okay fresh ngiyabona ngizofunda mfethu yabo, kodwa ufuna ukuyithola italent elami yabo. Leyo nto adala ukuthi ngivumele futhi nokuthi ngifunde lokho ama-arts angizwana nawo ayekwenza yabo. Leyo nto leyo kanti kuzongispanela mfethu yabo. Leyo nto leyo should sayiphusha i-content yabo, ama-skits nani 2020 ezokubuyela esigela yabo. Masibuyela esigela nami sengifuna ukwenzani ukuyiqalela into yami phela. Sengibone la eVarsity mfethu akumele uphile ngo-NSFAS kuphela bese kumele ukwazi ukuthi uphinde ucreate amanye ama-sources of income azokwazi ukukulekelela ngoba iyashuba bravo yabo. So ayiqala i-clothing line mfethu yabo, Eli Stones mfethu abaningi banye bayazi mfethu yabo, isakhona njalo online. Qale yona mfethu ngiphushe engithola ama-order lapha nalapha mfethu, ngithola i-recognition kwenzeke nje mfethu yabo. Hamba isikhathi ekuthe nje ngibone ukuthi engathi asahlangani kahle yabo ngale i-clothing line because first ne-NSFAS lapha wasutekateka phela mfethu yabo. The more you busy alezi zinto zama-event la sasashaya uSpring Range ama-video nani nomoya mfethu ubuye ungabi khona ama-academics. So ngisho ukuthi kumele ufunde ukubhalansisa mfethu yabo, ngavuma ubhayiziseke. Then kwenzeka-ke leyo mfethu yandidecided ukuthi yazini sivele ngiqale i-YouTube channel ngibe kanje yabo. Leyo nto started doing Q&A mfethu, ngibuza abantu ukuthi uqonda ukuthini u-AM no-PM. Awungitshela uqonda ukuthini u-AM no-PM, ungasearch bhala lapho abantu kuma-comment. Alright manje shuthi kuphusheke kanjalo mfethu Q&A. Kwaleso sikhathi ngibalansisa i-brand Q&A, ama-skits sesekumancane nama-outs yabo. Leyo nto leyo ngoba sathi ukukhula phela nathi yabo. Kwabo ukuthi kuya kuze kugcine sekuzalwa imithetho department mfethu yabo, okuyiyona-ke esiphila ngayo namhlanje. Mawuthi mfethu awangifollow ku-TikTok ngiqalaza ku-TikTok mfethu Notho Ngcobo, IG bafethu Notho Ngcobo. Akhohlwa ukulike, ukomenta, subscribe bafethu. Awezi, danko. Siqedile.